Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba eshisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Ukhuzane lapha useposte ingane esho Isaga njengaye engomeni ke lapha nawe ingane zakwethu. Ushilo ukuthi le ngoma kusho ukuthi idlala imihla namalanga. Ayikwazi ukuthi ingane ingasho Isaga esinzima kanjena. Ngale ukukhuluma kakhulu ake sikudedelele iclip uzwe ingane isho Isaga. Ngomona le ibona kungalela uthi ngithwele indaba zabantu anunandondo betamakhulu lakhanda likhulu lihlamakhulu siso sikhulu siso zincane ngathi ungeke Iculo ba le ngoma? Ubani Nkosi Maskandi? uzana Isho kanjalo ke ingane wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Ake sidibane lapha kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho uphawula ngalolu daba. Uma umusha kule channel ngiyacela ucindezele subscribe, cinzene bell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.